zami zingakanani yobekesela. Sanibonani ugogo Mseleku lo. Niyamazi-ke njalo ukuthi mangabe ekhuluma nani usuke nizela nezindaba eziqhamuka nje uzizwe ngalo losuku sekwezinye ngolunye usuku yezwa sekweyezinye. Namhlanje ngithi cha bo angitshela ukuthi njengoba ngithi ngizobe ngisegoli nje mhla ka11 nje ngizobe ngiyahle kahle ngigeza abantu ngibasusa isilwane. Lapho kuzobe kukhona ngifuna bengicela ukuthi kube khona nabantu qobo laba abangagezwa angeve ukuthi uzosusa isilwane ungeve ukuthi mhlawumbe uzosuswa ithunzi. Uma nje kunento eyifisayo enhlizweni yakho noma intoni ufisa ukuba nemoto nje okuzoqala unyaka nje noma ufisa ukuthola umsebenzi ufisa ukwakha umuzi ufisa nje izinto zakho zonke zime ngohlelo sihleleke ngendlela oyifisa ngayo. Namhlanje into engikhulumayo ngithi kunina wozani nonke emfuleni lapha ngizobe ngikhona nani uqobo ngoba lapho kuzobe kukhona nabantu bonke engizobacelisa. Ngifuna kufike ngisho abantu uqobo ababeyicelo abazocela ukuthi mina gogo ngicela abantu ukuthi nje ngonyaka ozayo ngithola umsebenzi ngoba ngiyakwazi lo nyaka usuphelile ngicela ukuthi lokhu okufisayo ingakho ngithi nje kuzobe kukhona nje icela uqobo ngoba yilapho uzobe ucela khona. Uma usufikile noma uza khona uzofaka esakhe isicelo ufuna uphathe u7 rand amashumi noma ngabeke ume kanjani kodwa kufuna kubo u7 rand. Lo 7 rand lo yiwo lozothi mawufika lapha emfuleni bese unikela ngawo ucela kubanikazi bamanzi ucela kuzona zonke izikhulu zakhona emfuleni ngoba emfuleni ubona izinto eziningi nje kuthiwa ziyokwenziwa emfuleni uyocelwa emfuleni kuyiswa abantu emfuleni ingoba kunalento ekhona emfuleni. Umfula nomfulu unabantu bawo bakhona abahlala khona okuyibona abaphethe khona. Ingakho izinto kufanele ukuthi thina ngoba sizinyanga kodwa sibe ngabathandazi sihambe siye emfuleni siyobanikelela ukuthi kuko konke sicela bakwazi ukusipha. Sithi mangabe kuthiwa siyakhuleka sibemeza ukuthi cha-ke siyacela njengoba sila emfuleni nje usizocelela abantu ukuthi kwenzeke kanje njengoba kuthiwa nje yicelo sikwazi ukuthi zonke lezo celo zenu zikwazi ukuphumelela. Uma uphuma nje ekhaya uya kugogo Mseleke emfuleni ufuna yokucelela phatha amakhandlela amabili. Lamakhandlela amabili lawo yilawa makhandlela ngizofika ngikucelele ngawo. Kade lelo nodwa bese uhamba nalo uyokhuleka ngale ekhaya nawe uzofika uyicelela uqobo ngalo ngoba yini selinganywe yilesa sithunzi sasemfuleni laba abanomzana abahlala khona omkhulu bakho nabogogo bakho nabo bonke abahlala khona emfuleni siyobanxusa ngoba sibanxuse zonke izinto zethu esizenzayo zibe impumelelo ngoba kuba nabantu othola ukuthi kwesisikhathi uyahamba nje ngiyalinganisa ngizolinganisa ngami ukuze ngenze lula. Uyahamba mhlawumbe uza kumina useliwa abantu ukuthi kunomuthi kagogo Mseleke ongeve usebenza kodwa wena uthi uma usufika ukuthi awuthatha ukuhambele kancane ungasheshi njengowabanye abantu ngoba yini khona le ngilozanti mina engazange ngize ngilande emanzini le kuyiyona ephakamisa nami qobo izinto zami ngoba nami uma ngifuna ukuphakama izinto zami kufanele ngihambe ngiyemfuleni noma ngihambe ngiyentabeni la kufanele ngiye kokucela khona. Njengoba ngithi phathani izibane ezimbili kulezi izibane ezimbili engisuke niphethe nini lezi ngiyayikhulekela zombili bese sisodwa isibani sisala kumina bese sisodwa sihambe nawe uyocela ngazo. Mina ngalesikhathi ngizohamba ngiyokhuleka entabeni ngizibutha zonke lezi zibani ngiyoncelisa entabeni ngoba nakhona lapha kukhona khona izibanga zakhona lakhona sithi masicela uze ukuthi kukhona into zakhona mhlambe kwesikhathi amakhandlela ngize ngiwathathe ngizolalela umoya uqobo ukuthi mase ngikhona uthini uma ngabe kuthiwa lezi zibana ngizilayithe ziphelele entabeni kuyomela ukuthi ngizilayithe ziyophelela khona entabeni lezi zibani. Ngiyazinikelela nami uqobo zona lezi zibani zenu nifike nazo nginicelela lezi zinto endinga ukuthi nizithole. Awunamntwana uyamthinga woze emfuleni kugogo Mseleke ufuna ukwakha umuzi ufuna imoto ngonyaka ozayo ufuna ukuthola umsebenzi ufuna intoni ufuna umuzi wakho ube yilento oyifunayo ongakwazi ukuzichazana ngishona kubantu nasemndenini wakhe ekhaya uqobo ukuthi ngifisa kwenze khona lento okuyicabanga wedwa ngaphathe enhlizweni kodwa kugogo Mseleke emfuleni uzofika athi mayisekukhulekisa nawe sebona ukuthi izinto zihamba wemaza zizavuleka. Hey kanti umkhuleko wasemanzini muhle kanga
uyasebenza umkhuleko wasemfuleni usebenza ngohlobo lwesimangaliso thini wona nje esibooster ngawo ngempela ngoba uthola ukuthi omunye umuntu umuthi umsebenzeli uthi umsebenzeli kanti uyamsebenzeli ngobani kufanele ayonikelela lezi inglozi zasemanzini ukuze zonke izinto azenzayo zihlangabezana naleya nglozi yasemanzini ngisho umuntu uqobo la bese uhlangana nale nglozi esezikena sethe weneleza zasemanzini bese umuntu wakhe uye kuyena usuyimbumbu usuwenza lento ayidinga uqobo ngoba kwesisikhathi kuyenzeka ukuthi ubone ukuthi ngisho ithombo lami nje mina sele ngilahlile nomuthi awumsebenzela ngazi kwenzekalani akawushintshe ngelilanga uma unalonkinga ke uhambe uthola umuntu ozokayokukhulekisa emfuleni akucelise ngalolu suku lona engizobe ngingale emfuleni ngiyofaka nabantu abaneyinkinga zokugeza ukususa amathunzi inona langa leli futhi engizobe futhi umuntu ofikayo enesicelo ngizobe futhi ngimcelisa ngazo futhi ke ukucelisa kwami akuyona into mhlawumbe ngathi yisimanga noma iyini ngoba ngizobe ngikucelisa ukucela nje ukuzofaka isicelo uze nalezo zibani zakho nalowo mali le yamashumi awu7 ozocela ngawo nawe unikelela inglozi uqobo yasemanzini nabanomzane bakhona ithunywa zakho uqobo ukuba noma ngabe kuthiwa unabantu abadala kodwa banenkinga bafuna ukuphakama kuwena wahamba wayothwasa kodwa ngisho isithunywa uqobo unaso kodwa ke uze amashumi esambe siyonikelela leyo nkinga yakho waya kothwasa kodwa manje into zakho uyazibona ukuthi zidinga amanzi ulwamanzi lokwaphupha kodwa ngoba wazi nenyanga yakho yayingazi ukuthi kumele yenze njani ngale ndaba yasemanzini ake uze lapha emfuleni sikulungisele leyo nkinga leyo lopha umnikelo wakhona umnikelo waloko hayi ukugeza nokususa umnikelo waloso sicelo mangikwenzela wona ngikwenzela nje u500 nje kuphela uyacabanga uzosebenzisa u500 rand uphumelele izintweni zakho ukade uyifisa noba ukade uyazicelela ngoba mawusulapha uzocelela ufuna ukwakha indlu cha ayinoma indlu yakho ayipheli uzocela lokho naloko ohlezi ukufisa enhlizweni yakho uzobona nje ukuthi kuzokwenzeka ngempela nje ngonyaka ozayo uzophumelela uzobusubona ukuthi izinto zami ngazingayisiza ngakugomseleke emfuleni ngoba wenezicelo ethi abantu abafisa ukuzocela izinto zabo abanezinto engahambi kahle ngisho nawe uqobo nezinto ehamba kahle ize emfuleni ngoba sizokukhulekisa sikucelise bese unikela ngalamashumi akho ubale zonke izinto zibalayo bese izinto zakho ziyaphumelela ilolo suku lolo ngiyobe ngisebenza bayabhuka abantu bayabhuka nawe ufuna ukubhuka indaba yesicelo ungakhipha nawe u200 rand qobo ngoba ngenzela ukuthi ngazi ukuthi okay abantu bezicelo bangakanani ukuze ngazi okay sebaningi kakhulu sekufanele ngihlukanise kanje kodwa fona ukuze mina ngizobala ukuthi okay njengoba sebebangaka sekufanele ngenze kanje mhlambe ngizenze insuku ngizandise lokho ngiyobona sengisebenza ukuthi izinsuku kumele ngizandise noma sengibona insuku seyisondela ukuthi ngizohamba bese ngiyabona ukuthi okay laba bangifuna bese ngiyabetshela hayi wena sengizokwenza ngesikhathi esithize noma sengizokwenza ngesonto ngoba kuyobe kungigqibelo ngalolu suku wena mhlambe sengizonenza ngesonto kanti yimina ngizobona ukuthi bangakanani mangibona ukuthi ngizokwazi ukuthi ngibenze ngalolu suku ngizobasebenza nje ngalolu suku ngiqede ngibe sengiphinde emuva futhi ngoba nangakhona ekhaya nginenye inkonzo ebe kanjalo ekufanele ngilungise uqobo ekhaya nakhona bezobe bengibhekile ingakho ngasazokwazi ukuthi ngitale kakhulu ngoba ngibe nenkinga ukuthi ngiyafika ekhaya sekunesigulo esikhona esihlele ekhaya thola ukuthi sengilindile sidinga mina uqobo ngoba noma bangabakhona abasiza abangisizayo kodwa nami kudingeke mina uqobo ngibe khona mina mnikazi womsebenzi ngoba phela nguphiwe lo msebenzi umuntu ma esefike kumina udinga ukuthi nami ngibone ngisondele eduzane naye ingakho ngithi kubalekile ukuthi bonke abantu bangibonse baningi ngala ngigijime khona ngithi ubasiza nje usuku olodwa ngoba basuka kude bangcono makuzoba mina ngingekho ngifike basize ngibuye ngoba nangala vele ngiyasebenza ngibhizi ngipintshekile nangakhona kunabantu abafikayo begula abantu bafika ngisho ebusuku uqobo beletha abantu bebathwele begula benezinto zabo kufika abantu basize ngaloko uzobasiza ngayo kwesisikhathi uthola umuntu uzomvusa ngechibi aphuma kodwa bese ngisho ukuthi ngifuna ukukhombisa ukuthi umsebenzi wasemanzini ungakanani mukhulu ngendlela esimanga nambona nje emanzini ngiyanjalo ngiyashintsha ngemfuleni ngemfuleni ngoba ngifuna amandla ukuthi mangabe ngikhulekela ngifuna uzwe ngaleso sikhathi ukuthi khona into esukayo ungathi khona into ebihlezi la kumina kodwa ngiyayizwa iyasuka sengisho ukuthi umsebenzi wasemanzini mkhulu
ngohlobo lesimanga bazalwane ngiyanicela ukuthi nize ningayiphuthiseli ngoba ukuyiphuthisela kwenu ngisuke sengasazi futhi ukuthi ngizophinda nini ngize ngilawulwa abantu engisuke ngizobeza uthe bangakanani abangidingayo mina ngazi ukuthi ngizoya nini njenganamanje ukubona abantu inkinga zabantu ziya ngokubaningi bese ngichake ake ngihambe ngiyobenzela lokhu uyayibona lo ungayitshelwe uzongibamba ngenyanga ezayo ngizongayi ngenyanga ezayo ngoba yini abekho abantu abangidingayo ababaningi ngale ndlela engazi ukuthi ngibaphumele ngihambe ngibasondezele mina ngoba nami ngasekhaya uqobo ngiyasebenza ngibhizi angifuni ukuqamba mama kuyabhukwa ke la ubhuka ngo200 rand noma ngabe ufuna into ya500 rand uzobhuka ngo200 rand ngoba lokho ngenzela ukuthi ufike ngempela ukuthi uleyo nto oyidingayo ufike uyithole bese kuthi lo 200 rand ngalesikhathi usufika wena usuzofika mhlambe no300 rand noma ungabe ufaka kwi-account lo 300 rand usugcwalisela lo 200 rand okuyiwona usukhiphile ubhuka ngawo awulahleki lo 200 rand wakho ulahleka ngoba kuwena ongafikanga ngoba ngeke uqale phansi ngithi mina sengifikile bese uthi wena ngicela imali yami ngoba mina ngangingezanga cha phela ngishongo mina ungezi mina nje ngithwala imali ngoba ngiyazi ukuthi ngizonisiza bese niya-edela nini ubese uthi ke wena ke ungibelesela ngo200 rand wakho kuwena ongezanga cha akuzoba kanjalo sosebenza kanjalo sizosebenza ngokuthi nje ubhukile uyeza ufaka u200 rand wakho nami ngibandela ko200 rand wakho siyasebenza senza umsebenzi wethu siyaqeda uyagezeka uyagoduka into zakho zokuvulekela ekhaya mase sivulekile mina angeke ngisho ukuthi izovuleka nini kodwa ngiyozwa ngawo usungifonela ukuthi ungithethe hayibo uyazi kade ngacela ukuthola into ethile sengivale ngathi ngihleli njengabiza umuntu ongifaka emsebenzini noma wayibona kwenzeka izinto zenzeke bese ngiyakutshela mina ngithi iyona lo nglozi le esukisele ey'ntweni zakhe esuyidingakala ngoba uhleli nje wazi ukuthi inglozi yakhe iyakudinga emanzini ukuthi uyayinikelela njengelinye ilanga sengisholo ukuthi-ke phakamani-ke bakwethu nophakamela amanzi phakamani nami nginisondezela nje ngenzela ukuthi ngikwazi ukuthi izinto zenu ziqaqeke nikwazi ukubona umsebenzi wamanzi ugogo umseleku uthi akanitsheli ukuthi njalo uyatholakala la ku-YouTube nabaqala ukungena ngiyatholakala ku-TikTok ngiyatholakala ku-Facebook inamba yami lapha ngisuke ngikhona la isuke ikhona isuke ibhaliwe nje ugogo umseleku wena bawuthi ugogo umseleku ngene enambeni kagogo umseleku umfonele uyamthola futhi ku-WhatsApp ugogo umseleku uyakwazi futhi ukukhuluma naye ngo noma ngabe mangisebhizi ingane itshela ukuthi bamba kancane cha ungathinteke emoyeni ulinde leso sikhathi ethe ingane silinde ngoba mina ngizobuyela kuwena ngoba ngiyazi ukuthi abantu uyabajabulisa ukukhuluma nomuntu oyena aqonda ukukhuluma naye ngoba ngisho into ebefuna uyikhuluma naye akwazi ukubonisana naye uyabonga kakhulu ugogo umseleku sengithi-ke namhlanje ayificane mhla ka-11 emfuleni ePortia Glen abangihamba ngey'moto abadinga into yokuhamba bayofike behle ePortia Glen bayalela ukuthi kuhanjwa kanjani abahlulekayo bayofona ukuthi ayibona kunenkinga la bayothola ukuhlangabezwa uyabonga kakhulu uMakhosi umseleku uthokoza kakhulu.